Siyakukum sore, shuta wanne. Siyakukum sore, wala siyakukum sore. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu, inkulu indaba ke lapha wengane zawethu igcine ivale kanjena ke i-top 6 yekhuphukane zakho ezoba segoli ke lapha wengane zawethu enoshintsho olukhulu ke lapha wengane zawethu enabaculi abashaka abangajwayeleka ukuthi bangenelele ke i-competition yabalandeli ke lapha wengane zawethu. Unumber 1 lapha khona ke lapha wengane zakwethu bakhona umacekeceke uSikweletu, bese kuzoba umlabalaba, umzukulu, umnikezwa, umdomazi ke lapha wengane zakwethu. Siyazi ukuthi beziningi ke izinsizwa ke lapha wengane zakwethu zibulalana kwipholi kuvotwa kunje yana ke bafowethu, kodwa ke zagcina iphumelele ke lezi zinsizwa. Siyayibongela ke ukuthi zigcine zingenile ke lapha kwi-competition ake sidibane lapha kwi-comment section yezuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenza okulungile ke gcina usubscribe, gcina nebhelu ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha si-channel. Siyabonga. Angeye ndawo mina awawawawo angeye ndawo mina awawawawo angeye ndawo mina awawawawo angeye ndawo mina mina uhlala wotoya sana usamo ngokukhuphula ayangeye ndawo mina mina uhlala wotoya sana usamo ngokukhuphula awangeye ndawo mina mina uhlala wotoya sana usamo ngokukhuphula awangeye ndawo mina yelethu no